Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with your favorite teacher uMacele. Sibuyile nakho ukufunda incwadi yethu uBhuku laManqe siku-page 41 inkundla yesibili isigcawu sesithathu ifundeka ngale ndlela ke. Kusekhishini kwaMathonsi uThamsanqa usindwe yizinyawo. Mathonsi ehlekahleka exhawula, bamba ithambo ndodana usufikile. Yenza njalo-ke indoda ukuthi lapho kuphalalwa umkhosi isukumele phezulu ithathe ezayo ingaze ithole igceke selifile ngamanqe ezisikela kwelensonyama. UThamsanqa emomotheka, phela izinsizwa ziphelele lena, ivuthiwe nalapha ekhanda. Phela uma seliphumile elomlomo ongathethemanga kufanele ugijime lingaze lidume likuthathe usalibele ukunwabuluka okwenina libelethe ingane. Mathonsi, hawu sesingamakhosi njalo, uthini lo mfana madoda? Ahleke kancane asukume aqonde ekhishini eyobiza uMamhlongo. Nkosikazi, umfana usefikile, phuthuma ngoba sekuhlwile kakhulu. UThamsanqa isukuma ebingelela kunina. Siyabonana salukazi sami, injani impilo kodwa? Mamhlongo ehlala phansi kusofa. Singabika wona amahlala khona ndodana, phela siyaphila ngoba sisacwayiza, sisakwazi nokudlalisa leli shoba lokuphungela noma nalo seligcwele umlomo. Kepha emoyeni qha akuvumi, izulu liyadunguzela, amanzi agcwele esiswini. UThamsanqa ehleka, kuyabonakala ukuthi ugane imbongi, kungakho nawe usukhuluma ulimi lwezimbongi mama. Nangempela kanti lesi sifo siyathelelana? Ehleka enikina ikhanda. Hhayi qha, ngiyezwa nawe mama, nami ngithe angiphuthume. Ngicelile emsebenzini ukuthi ngiwushiye phakathi umhlangano ngoba ngizwile ngobaba ukuthi kunodaba olubucayana. Mamhlongo, wenze ngakhona mntanami ngoba izinto kazihambi neze kahle. Uyihle usezokuchazela ukuthi kwenzekeni kulezi nsukwana lapha ekhaya. Asukume abuyele ekhishini ngoba ubesalungiselela isidlo sakusihlwa. Mathonsi ekhwehlela. Uqinisile umama wakho ndodana, usindwe yizinyawo njengoba bengingasakwazi ukuyibamba le nsizwa. Bengilokhu ngiqolozele emnyango ngithi uyangena lutho. Akonakele lutho ke ndodana ngoba mhlawumbe kwenzeka kahle ningatholani lapha, hleze bekuyosuka uthuli lezichwe. Thamsanqa ehlahle amehlo, insizwa yakuphi leyo? Mathonsi, yehlisa umoya ndodana, luselude ukhalo. Uyothi lapho udundubala lesi sisekeseke sentaba uyobe usuvuvekile uma uthatha izinto ngamawala. Thamsanqa, cha ngiphuthume baba, kwenzekani kanti? Mathonsi, ake ngibuze ngale ndlela ndodana, ngiyazi kungumbuzo oxakayo futhi ongavusa uhlevane, kepha-ke kayikho indlela engingaluqala ngayo lolu daba. Okwesibili, usuyindoda manje, kayikho indoda eyake yakhela enye umuzi. Ngokusho kanjalo ngiqonde ukuthi kungesize ngalutho ukuletha uqhekeko nengxabano emzini wakho. Ngixolele ngokubuza ngale ndlela ndoda. Umethemba kangakanani umkakho? Amjolozele ezinhlamvini zamehlo. Thamsanqa ebukeka edidekile yilo mbuzo kayise, kepha aqunge isibindi awuphendula. Ngumbuzo onzima kakhulu lona baba, kepha ngizowuphendula ngale ndlela. Bengingemthathe uphindisiwe abe ngumkami uma bengingamethembi futhi ngingamthandi. Mathonsi, uyakuthanda ngokweqiniso yena? Akukho enigodlelana kona? UThamsanqa, ngingeqiniseke ngalokho baba, nawe uyazi ukuthi umuntu unesifuba sakhe esaziwa nguyena yedwa, angeke asichathazele omunye umuntu. Ngifunga ngiyagomela ukuthi okuningi siye sihlale phansi sibonisane ngakho sigcine sifinyelela esivumelwaneni. Ngokwazi kwami akukho engingathi ungifihlele induku emqubeni ngakho. Mathonsi, ungadinwa ndodana, lo mbuzo kawuwona iphutha, kepha kukhona lapho ngiqonde khona. Thamsanqa, kukhona yini okusukanelayo kumkami baba? Mamhlongo engena egulukudela ingathi kukhona okumjoja ngemuva. Uyabona ndodana, impilo yokuganana inzima kakhulu. Kuyinto enzima ukuthembeka, kepha kufanele kungayekwa nje ngoba izimfihlo lezi ziyinkinga. Kungakho kuye kuthiwa ayikho impunga yehlathi, ngoba lapho imfumbe
imfumbe ibhoboka, khona buchitheka bugayiwe. Akuyona-ke into enhle ukulokhu kusolwa abalele ukuthi babhedisa izinto ngabomu kanti akubona abazibhedisayo, bafela nje ukuthi baphinde babizwe ngezithutha. Mathonsi, nami nginezezela emkhondweni kamama ndodana. Ngingalokhu ngigudla iguma Thamsanqa. Kukhona okwaziyo ngempilo kamakoti phambi kokuthi nishade? Thamsanqa, kuningi kakhulu engikwaziyo mama nawe baba. Mathonsi, wakutshela ukuthi unezingane azishiya ekhaya? Thamsanqa, athi ukudideka kancane. Yebo, ngiyazazi MaMhlongo elikina ikhanda. Ngiyakweshwama-ke lokhu baba. Ndodana, kanti akuthi lapho kulotsholwa ithokazi libelethiswe nenkonyana lalo? Thamsanqa, kuya ngemizi. Mathonsi, noma kunjalo ndodana, kanti akufanele yini ukuthi abakwenu bawazi amankonyane ithokazi eliza liwancelisa? Thamsanqa, iqiniso elimsulwa ukuthi kwakufanele umndeni wakithi waziswe ngalokho. Kwabakhona ukuphunduleka baba. Empeleni nami lolu daba ngiluthole sesivele sihlala sobabili noPhindisiwe. MaMhlongo, yehheni webantu, kanti kunjani emhlabeni? Ebabaza ethwala izandla ekhanda. Oh, waze wafa ukuthwala izandla ekhanda Nkosi yami MaMhlongo. Okay, uThamsanqa, angazi lolu daba ngiluqale kuphi? Mathonsi, luqale ekuqaleni. Thamsanqa, ngangike ngimbhadame ejulile ngomqondo, lapho ngibuza ukuthi umcabango ugudla kuziphi izinkalo namaqele avele avuthwa okomlilo wothathe nje. Ngalolunye usuku ngimnqumele ugwayi katiki ukuthi uma eke wangeqa ngaphezulu uyowukhomba umuzi onotshwala. Ingalelo langa lapho agonyuluka khona wonke amaqiniso. MaMhlongo, waneliseka incazelo ayinikeza yona? Thamsanqa, yebo mama. Emuva kokuxoxisana ngamdonsa ngendlebe ukuthi akukuhle ukugodlelana izifuba ngoba izinto zoniwa zilungiswa ngawo umlomo. Mathonsi, pho wangabe usalubika ngani lolu daba lapha ekhaya ukuthi zinoju? Thamsanqa, kwangeqa baba, nakimina kwamane kwahlwa ngamane ngazikhokha inswani kwaba kuphela kanjalo. MaMhlongo, isizathu esibangela ukuthi akufihlele yonke leminyaka wathi siyini? Thamsanqa, uthi wayesaba ukuthi ngingahle ngingamthathi ukuthi abe ngumkami. Kwathi noma ngibuza ukuthi njengoba sengazi akanalo uvalo yini ukuthi ngingahle ngifake isehlukaniso, zamane zayima emthuneni nje. MaMhlongo, yileso sizathu nje? Thamsanqa, abone ukuthi uphekwe ngembiza encane namuhla, ngifunga izulu. Mathonsi, wabe seweneliswa? Thamsanqa, ngiyamthanda uPhindisiwe. MaMhlongo, ngelokunyengwa. Nokuba kangesabi ukuthi uzothi nginuka umkakho, ngabe ngithi wakudlisa? Asukume aqonde ekamelweni. UThamsanqa, kangisezwa manje. Mathonsi, ezimpundulweni zakho ndodana kuyabonakala ukuthi wakhe esihlabathini sasogwadule. MaMhlongo, uke wezwa ngomuntu okuthiwa nguNkululeko? Thamsanqa, lutho. Umbombo uchichima umjuluko. MaMhlongo, njengoba ungakaze uzwe ngomuntu wakwaGubhela, pho lezi zingane zikamakoti zisebenzisa siphi isibongo? Thamsanqa, zisebenzisa esakwamakhunga. Mathonsi, zibe zidabuka kusiphi isibaya? Thamsanqa, empeleni ngendlela engacasuka ngayo kwamane kwangima nje ukuthi ngibuze. Mathonsi, unesibindi mfana, uyondla nje. Ake siyiphonse ethala yonke le mibuzo singene odabeni. Izolo uma ngingaphosisi ngazo lezi zinkathi zakusihlwa abuke iwashi elilenga odongeni. Sihlaselwe yihwanqa lezimfunda lapha. Lithi ngelakwaGubhela. Kalizange lilokhu limbandaza livele lahlala odabeni ukuthi lizocela izingane zalo ezisiswe lapha kwaMathonsi. Kumane kwahlwa-ke mfana ukuthi kukhulunywa ngani? UThamsanqa ejuluka obala. Uthini? Mathonsi, sike sajijibezana oludo ukhalo nalomfokazi.
Isisusene yathelana ngezinduku, ijijimezana kwaqundeka amehlo. Ngiqale ngathi umuntu lo uzishisela uphondo nje, kungakho izolo egcine ephuma ngesamagundane, kepha nxa namuhla esebuya okwamabuya olwandle esegodle ezenqwele. Dadewethu kababa ngivuthiwe ekhanda, igcine isigezana amanxeba lapho sekuhlaluka obala ukuthi akumqansa lona ngamaqele asokhahlamba uqobo lwalo. Mamhlongo, uyihlo uzolokhu ehaya inkondlo akhohlwe ukuhlala odabeni. Le nsizwa ivele yasibeka phezu kwetafula isitifiketi somshado. Thamsanqa, uthini mama? Ungizwa kahle. Kimina kuphele naSuzaneni kwabanda kwamancane. Hayi, uThamsanqa ngokuthukuthela. Yisona kodwa kungavele kuqhamuke isigebengu le kude sizonibheca ngodaka bese niyakholelwa kulokho umuntu eza nakho. Mathonsi, uchaza ukuthi siyizimpumputhe? Thamsanqa asukume lapha abehlezi khona efulathelana abuke phandle ngefasitela ingathi kukhona akubonayo kanti lutho. Abuyele kusofa abehlezi kuwona. Siphi isitifiketi leso? Phela sekunabantu abagangayo lapha abasebenzisa nezikhulu zasehhovisi lomazisi. Sekuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane aganiswe komunye umuntu engazi yena. Siqiniseko sini ukuthi lento lo muntu ayikhulumayo yiyona ngempela, okubuye kungixake ukuthi lolu daba luphathelene nami. Pho lufike kanjani kinina? Mathunsi, ngumbuzo omuhle kakhulu lowo ndodana, kepha kahle ngamatshe ngoba kuseza okukhulu. Akhiphe isitifiketi leso asinikeze uThamsanqa. uThamsanqa asibukisise ezwe intola idlala emadolweni. Yisona noma kuyikhophi lena ifakwe nesigxivizo sasemaphoyiseni. Kunjani kanti emhlabeni bantu? Kungani lo mlisa ningamthumelanga ukuthi abhekane nami ngqo azothanyelela izibi kinina? Mamhlongo, sivele sikuphonsele emphandwini wezingonyama nje. Mathonsi, ngiyethemba uyakhumbula ukuthi ngithe singayishayi isavele ngekhanda. Bekufanele sithole onke amaqiniso ngale ndaba ngoba inengozana phakathi. Besingeke simthumele kuwena lo mlisa kanti sesikufaka engozini. Ufuna ukwenza isilo sengubo. Besingeke sakwenza lokho singakawutholi umnyombo wale ndaba. Thamsanqa, imaphi lawo maqiniso? Mathonsi aphinde aphuthaze esikhwameni akhiphe isithombe somshado kaPhindisiwe noNkululeko. Phakathi kwabo kuma umfundisi uSokhela. Uyamanzi kakhulu lo mfundisi, nguyena owashadisa uyise nonina. Wayembona khona ezithombeni zabazali bakhe zomshado. Nabu obunye ubufakazi. uThamsanqa, ngamanga yonke lento, ngeke uPhindisiwe abe yisilima ugwayi kakholo. Ngeke afihla udaba olubucayi ngale ndlela. Mamhlongo, ungakuphika wena, kepha izenzo zakhe umakoti ziyakufakazela lokhu. Izolo ebusuku ngikushayela ucingo ngifuna ukukuluma indlebe ngalolu daba, ngazikhweza phezu kwezimbila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Umakoti akafunanga nokuzwa ukuthi ukhuluma nobani. Uvele wakhwela wazehlela ukuthi ngingamchitheli umuzi wakhe. Savumelana ukuthi le mfumbe siyoyigqiba unomphela. Savumelana ukuthi le nsiba siyoyigqiba unomphela. Uthe esuka waligdakaza phansi ucingo ngasale ngibambe ongenzani. Thamsanqa, ubuye umqondo mayelana nesigameko sayizolo. Uyalukhumbula ucingo lokuqala lwayizolo. Kuyilapho isimo sikaPhindisiwe siguquke khona. Uyasikhumbula futhi nesigameko unina akhuluma ngaso. Kusho khona ukuthi uPhindisiwe ubengibheca ngenkovu emehlweni yonke le minyaka. Kunezigamekwana ezenzekile izolo esigcine singakwazanga ukuzixazulula ngoba ubengasangeneki esebhodla umlilo. Mathonsi ebheka ngakumkakho. Okay. Ungayihambeli phambili le ndaba ndodana. Kufanele ucabangisise kahle uma utshumo seluminyene ngale ndlela ukuze ukwazi ukuyibamba eshobeni. Ezinye izinto ziyafihlwa ngethemba lokuthi zingeke zavela obala. Okufanele ukwazi ukuthi akomfula ungahlokomi. Kungakho ngaso sonke isikhathi kufanele izinto uhlale uziqaphelisise ngeso lokhozi.
Mamhlongo, bekuyoba kuhle uma umkakho ubekhona ukuze akwazi ukuziphendulela kulezi zinsolo. Esesikuzwile nje kusithene amandla sinoyihlo. Nami ngizibuze kaninginingi ukuthi ingabe kukhulunywa ngalo mntwana ohlonipha ngale ndlela. Lo mfana uthi okwabalekisa uphindisiwe kungenxa yokuthi wambamba oqotsheni nensizwa owayelokhu ethi ingumngane wakhe kanti imudla izithende. Uthi wakhuluma waze wabeka phansi kepha kwabanhlanga zimuka nomoya. Thamsanqa. Izinyembezi zigcwele amehlo. Kuyiqiniso ukuthi kuhle ukwethemba itshe kunokwethemba umuntu. Uzongifunda angiqonde namuhla. Kusukela izolo ngilokhu ngibelesele ukuthi aveze lokhu okumhluphayo, kodwa kwafana nokuthi ngizikhulumela udwadwa nje. Mathonsi, ungathathi izinto ngamawala ndodana, udilize isidleke semnyovu. Kuhle uqale uxoxisane naye umakoti ngalolu daba. Ukhumbule ukuthi umthetho uyabhavumula emnyango. Ngamanye amazwi ngithi, ungangcolisi izandla zakho ngeze, ngoba uke wambeka isandla uyoboshwa izandla nezinyawo. Thamsanqa, ephelelwe ngamandla. Kunzima emhlabeni madoda. Yeka iminyaka engaka izingqabo zothando zijula emhlabeni zagxila. Ikusasa eliqhakazile bengilibuka liqhuma njengomqhume ehlobo, kanti ngizithela ngobuwula emehlweni. Mathonsi, eyiqinisa idolo indodana yakhe. Cha mfana, akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Kuye kuthiwa ukuwa kwenye ukuvuka kwenye. Oyihlomkhulu bayabuka, kanti nomdali ngeke akulinga ngomthwalo ongaphezu kwamandla akho. Okubalulekile ukubhekana nalesi simo ngqo. Ikhambi likhona. Ayikho inkinga engaphezu kwamadolo uma singabhekana nayo ngqo. Ngiyazi kunzima ukubhekana nesimo esinzima ngale ndlela, kepha ikhambi kufanele litholakale. Thamsanqa, isikhathi sami esingaka madoda, uthando lwami olumuke namanzi, kodwa okwami ngikongele yena. Uthanda engimthanda ngalo lungaphezu kokwenza. Pho ngizoyithini le ndaba? Ngiyacabanga ukuthi sonke kulo mndeni sigxemeke ingozi engeqiwa ntwala, kepha ukuhlala phezu kwezihlangu. Isinyathelo sokuqala kufanele sixoxisane nomkakho sizwe olakho uhlangothi lwendaba. Mhlawumbe uyolibhoboza ithumba. Thamsanqa, ukulibhoboza kwakho kuyongisiza ngani ngoba inhliziyo yami isivele iqhekeke phakathi. Okungicasula kakhulu imizamo engiyenzile ukuthi angitshele okumhluphayo, kepha wala waphetha. Yonke le minyaka kuyacaca ukuthi ubengikhohlisa uma ethi uyangithanda. Ngakho-ke ngeke ngilokhu ngibelethe ilahle emhlane ngibe ngizwe ukuthi liyangishisa. Akukuhle ngizikhulule kuleli joka ilanga lisafudumele. Kungcono ukuyinqanda okhalweni kunokuyikhipha ekhaya. Mathonsi, nginawe ndodana, kodwa ake uhlanganise imihlathi uhoshe umengulo kuqala. Kufanele wazi ukuthi imbewu ihlalela ihlanga layo. Kukhona into oyivezile ekuqaleni kwenkulumo yethu ukuthi abantu bayalwakha uzungu lokuwisa umtholo noma uzethembile ukuthi unesiqu esiqatha nezingqabo ezijulile kakhulu. Thamsanqa, esukuma eselungiselela ukuhamba. Ngithukuthele ngiyaqhuma baba. Ukuhlanganisa nje amehlo nokuphindisiwe kuyosuka esinamathambo. Kusho khona ukuthi abakwamakhunga bangigabise ngesidwaba esisakhothwa ngamathongo akwakubheka. Mathonsi, ebamba indodana yakhe ngesandla njengoba isimile emnyango ilungiselela ukuhamba. Iseluleko engingakunikeza sona ndodana, ungafike ekhaya wenze into owubulima ngoba uyolala ubaliwe uma uphika nolaka. Ezikamahlaba zihlangana ake uziphonse ethala usebenzise ubuchopho. Zoniwa ngomlomo ziphinde zilungiswe ngawo futhi. Igcine isisengelana ilala. Thamsanqa, ngizozama kakhulu baba. Ephuma. Siphelela lapho-ke isigcawu sesithathu enkundleni yesibili. Mfundi, uzwe ungakhohlwa ukuthi ulike, ushare ividiyo yethu, uphinde usubscribe. Until we meet next time. Bye.